ngokuphilisa uxolelana Khumbul'ekhaya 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 Yabamukela mbukeli ekhayeni lethu elisha kanti ngithemba ukuthi ulithanda njengoba nathi silithanda. Kusihlwa sizohlangana nabantu nabo abafuna amakhaya abo amasha, ubudlelwano obudala neziqalo ezintsha. Labantu bayazi ukuthi ukuthola imindeni yabo angeke kusho ukuthi impilo izobalula, kodwa bayazi ukuthi umthwalo ungabalula kakhulu uma unomndeni obambisene nawo. Ngingu-Andile Khayelisiwe mbukeli wami kanti nanka amazwibela endaba esiphathele zona kusihlwa. Sampona ma. Nalampo. Tata mna, matata ke matata ke tare mna. Sacela uthi kancane nelona ngapha ekhaya. Lindiwe lo. Akusiwe lindiwe lo. Akusiyo. Madoda. Ewe nje kuhlungile. Akusulindiwe lo. U-Olga Rakhalane wasesoshanguve naye ungomunye walabo abafisa ukuthola ikhaya elisha avuselele nobudlelwano obudala uma nje engatholana nobaba wakhe amfuna nabantwana bakubo nalo udaba lwakhe. Igama lami uMbali Olga Msiza, ngihlala eSoshanguve Extension 10 ePretoria. Ngihlala nomama wami nabantwana basekhaya. Ngibhalela Khumbul'ekhaya ngicela nisifundise ubaba wami uJim Msiza owahamba ekhaya around 94 after the election zakaMandela. Ubaba bekuwumuntu osebenzela endaweni zakude abuye ekhaya ngama-month end. So wahamba ekhaya aye emsebenzini azange asabuya. No, ubaba bengingenankinga ekhaya mahamba, so yonke into beyiloku right because besihlala eJardini 1 nogogo ozala ubaba nabosongwana. Ubaba bekuwumuntu othanda ibhola. Kaningi masibheka ibhola umama nabo ubhuti wami bathanda ukusho ukuthi ubaba bakathanda ukuzidlalela ibhola and kuwumuntu othanda amahlaya osidlekelayo. So lokho kuyakhombisa ukuthi bekuwumuntu osinakekelayo and then nokubanakekela ekhaya banakekela umndeni wonke. Not wakamama phela but also nowakasongwana and nogogo bekamnakekela. After kuhamba kwababa kushintsha into eziningi because besihlala kibo baba bekumele ukuthi siphume ekhaya baba and then mama athola indawo yakhe yokuhlala nathi sizokwazi ukuhlala naye because impilo bengaseselula and baba umama asebenza edrobheni thina sihlala ekhaya so bekune distance so bengekho lula in terms of ukuya esikolweni in terms of ukuthi as provide because bes provide umama I1. Ugogo waphatha kabuhlungu kwaze kwafika ezingeni lokuthi uyashona ingane yakhe ingabuyanga ekhaya. Ekhaya sisele si-6 wami omdala washona. Kwaba buhlungu because ubaba beyangekho but sakwamukela lokho. And then no sokhulu naye washona still ubhuti wakhe angabuyanga ekhaya. Okumsola ngiyamsola kodwa lokho angeke kunginikeze iclosure le engidingayo esikhathini samanje. Ukuthi ubaba onjani ongashiya umama esingeliparent nabantwana abayi7. Sikhula siyifamily ukuthi besiloku sithola uthando from both families sakibo mama nakibo baba. So sumndeni siyabambisana intweni eziningi. Akukho easy but umama sifundisa ukuthi yonke into sikhuleke and then si trust uNkulunkulu in each and everything esiyenzayo. Siyambonga kakhulu mama ngoba uyo ohleli ekhona empilweni zethu, uyo ohleli esenzela yonke into esiyidingayo, osibonelelayo at all cost. Njengoba sithatha lolu hambo ngihamba nobhuti wami uPatrick nosisi wami uThandi ngoba yibona abadala abazokwazi ukumbona ubaba. Sikholelwa ukuthi uNkulunkulu uzosinceda ukwazi ukuthi simthole ubaba and then ngimbone ngikwazi ukumuzwa ukuthi yena uthini. Yini ngempela engenza ukuthi ubaba onothando avele ashiye umndeni wakhe nabantwana bakhe abayisikhombisa aduke nezwe iminyaka eminingi kangaka? Omunye nomunye umuntu unezizathu zakhe empilweni asazi lesi esinaso thina isizathu sakamama sakababa sisazi ingakho sifuna ukwazi ukuthi yena esakhe isizathu yini. Njengoba ngisendleleni ngizizwa ngithukile
Ngizoba disappointed uma ngimthola angasekho. Isifiso sethu ukuthi simthole ephila. Simuzwe iside lakhe le story. Koko. Apa Legain. dia legal kola. Oh. Iya. Dasang po naman. Alin po ni? Ah, ko. Alin siya? Nalampo. Tezan alin mo hupon? Ay, Alin mo ni? kaya wana anya. Eh, marawai. Why? Tata mana, matata kita ni mana. Tukar dulu fast. Jangan gerak kamu. Maro sama hopolo kana bakau kam kana bakau basila. Kaya ba bangya ho bula mara ulo la sa bula ka bus. Maina bona sa wa hopola mar. Maina bona wa hopol. Ya, Hopola mangle mang. kolka. Gano thuma ga na ilsi. Tandi. Jaba. Lu olka jaba ko. Ustur man jaba. Olga gie. Las bonya ha wa hopola. Kum shida holim nya. Boro. Amtse. Wadzivar ma go sala roba. Abuta gago. Ram gono. Le first point ya gago le swatse ba go robetse. Elsi. Ab khale re nyaka. Okay. Khale re nyaka. La nyamala la slele buwa. Lo funa nyana next. Mara no sa na or kgopolinyana next. Rangwa no mkgopolinyana le khanyana. Ka go bona. Mara tshwantse o boele go yena go o mhlola. Ga o dutse like wa a o monyake a o riselo dutse. O dutse fela. Ona le bana mo. Ni we wani wala. Ao. Tse khalo speech ga yo. Bona re go dile re ba khalayo go njalo. No le we ma go hola wena o sona because of una lo tshering tshitshene tshwantse re diriya ra diriya. Go njalo ke berekisha le sfanse le go ra ka tshwana se berekisha mara ke a se berekisha. If le nami ngene le gona le nga se berekisha sfanse. Ini wala ro zware agir wana re ditsinga tangri. Wa zware re dutse re ka montlo. Itse a dutse le msadi ka montlo. Mona le msadi wa ka montlo. Mona le jeng wala jolo re te dira ga la bona. O re get ki thiwa ka mo ntena tlo ka mo re thiwa ka mo. And then pelejo o fetlo re lena le bana and then ka se go lo tsara le ya bona rena go dira ga la. Ba bona ntu. So mara wana bjano go ga yo king ntile go Spain. Dile an tsara ke tlo kwa ga manna di ena zo gore na o ile a ria eng. Ka ga feleja gore gore ke ska tloga ke gore ke be go je lo re mo meriko. Mo sa tlole ke sheba ke motho ka matlho. Bona. A ile go maloma go mo ba re ke ra khalakano mo. Wa bona. Monne o yena ile nga ba wa ile nga ja dilo mo wena re di gore di tlaka ska ba ka ba mo. Okay. Wa bona. Ke dutse motho wa beke. Sa go nutsa mala. Motho ka ga no tsa. Re ga ga no tsa mala. Ai. Okay, ka ba ke ya mo ntate mo re ai nna mo ke na le botsa jo so. Mla ra mo. Wena ntwele o le mo wena ona no. Gore go le ba go thimile gore o ska ba wa tswela kan o ska ba monna gore a o tsetse kan to ria ba. Mo bona. Mo dono ba motho fela so. O ile a ke ma motho mo gudu wa.
ona ona ka mo o na le proof motho gore ke ena na le bofile that's why ke re nna ke ile ya re file wa number ka re ke dumela ka gore ka gone ke masione ka mokana ga bona ka mokare so bjanong if ba o bofile ba bofa bjang le masio a wa setlhare se ka se go šitiše gore o godise bana o bana e ba leng gore ke ba gago ba madi se go šitiše gore o ba godise ga gore setlhare seo ke sa gago le sa mma a se kenye rena ka gare rena re madi a gago re bana ba gago setlhare se ka go šitiša gore o godise bana ba gago goba bo o dutse mo o dutseng se o ja luxury life o se tlhole o sa gopola gane a le mo that's why rona ke ra nna mo ke gona ke thomang go dula ke dula betere mo nna ne senyane ke le go gona mo bo dula gona ga o berekang ke re bo kry-a salary salary eo ke e leng gore ba tshwantseng ke bo e savile or wa dira se sengwenyana ka yone gore o kgone go fitlhelela gae gale be le ngwala marifu mose wa bosa ngwane le borifu o romele gae le di-telegram ne di le teng ra ngwane sala go nyaka ka telegram a zanka wa tswela ne se kgale o speech bona ngwa go speech ka wona o go nyakile ka telegram yona ela no romela ka yona tšhelete o go nyakile mo yona mara zanka o respond no that's why o zore kontraka yuan thore nga go fa address ona no wa ngwalla ka yona ka fetša beke ke bereka mo ke tlang ba nrwala bang ke chaplekeng and to my surprise anke re nako no tsamaya ka yona nako o votile ka tšeko ka mswane wa tsogo wa spela anke ka 96 ha o bua o buile wa tsena gona ka mola o re nne ba go betse setlhare anke re o tsene ka motse o robetse ka montsa anke why no sa o robala ka mola ka mo go rangwane ka gore ka mola lapeng la gago anke re ne go na le setlhare anke re nka sale wa no re go avoid setlhare se e re ke fetele ka kwa ga ge go robala ka ntse ke se ka robala ka go setlhare mara o robetse gona ka mo setlhareng ka mo o tsogile ntse fro so ahora ro chabetse straight o se lo balta valere 24 years old las bona yo hodile hona bjana una le 24 ditse o moshile lo monya le se a le nyake le go mmona a le wishile go mmona ga bana nna ke tsofetse bona go mokana ke a bereka mara ke bona gore ke berekela eng every month e kgwedi fela tshwanetse ke ntshe tšhelete ke supporte ko ntlong ya supporte ne ke supporta bana ba e leng gore ke tsere responsibility tse e seng tsaka di ampalla le nna responsibility tse ke di tshwereng because of le nna di mpaletse ke sa le ngwana setse ke thomile tlhokomela lapa la gago o sepele le nna tshwanetse ke rile jaaka ke pala ke go nyala gona bjanong ke pala ke go bja tšhelete ya gore ke sepele ko ntšha magadi ke a palwa because every time ke tshwanetse ke bja tšhelete bampotsa gore go shota eng tshwanetse ke ntšhe mo tšheleteng e le ya ka ela ke lase wa tswa batho ba modimo nako ngwe pelo ke se bone o nagane o fetse le wane gore o nagane o le ngwa tšilo o dirile ntho o tse bona re dirile ke phoso o se ka tsewa rena o tlo reng wa bona nna ka bonna ke tswa ka mola lapeng e lakilane gore ge le gore ka tšhaisa kole gore a o se nka lekelela mo setareng ka khutse ka se bone gorena gore ka lefaseng mara ona tlanto gore nongo no phela bona gore na tlhopela go tla kae le ne ke ga botse ke tswa ka mola ke phutse gore kana ka polana go mo leng mara wa itse gore o etswa mo le wa phela wa zangwa re gopola le gore gopola at least na ke re ke o itse o tswile wa re o tswile nyana wa ra ke tswile re ke boele ga e go bona gore o sa rile galang ankere wa bua nyana wa tla wa hlola gore go rile galang setlhare se o sa le gona na ka mogore go na le setlhare wa tla wa bua wa lebelela gore se sa le gona na setlhare seo if o swetsa setlhare seo ankere ne o tla re botse gore nna ke a palelwa because of bothata a shubu nna le bana ba gago ne tshwanetse ankere ke o re boditše if no re rata ka nnete no tlo make sure wa bua no palla ke eng le tsela gore o theoga fela
because yasihlari yona ayitseni yasihlari. Go bela tshwarelo le nna ka mokgwa ka teng ka so mara se tsela go bela re a le fumane dina go ngeletle le mpona le re bole le bona rona ga bophelo ne bo le boima hona ne bo le boima re ya sekolong dieta di bulegile ka mofase o sekolo mo tseba rona le botlhoko bja no ke ya le a o rutlwa Allez. Patrick. Shoko. Bonsoir. Ana zanga upatela. Leti ntungu tlisa botlhoko fela gore dilo tse ke di rile. Ke tsantse di tlisa botlhoko fela. Nna go ka azanka go kwatela. No batlela o mmakaditse o re shile morago. Ntho ne mmakatsa thata ke yona e gore o ka no sepela wa sepela. Wa lebala ka batho ba botlhe. Wa lebala ka rangwane o le moshileng go jarateng. A shetse go le ntwa gago. Utlwa botlhoko le. Ane felo ka nompotso o ya leng hae fela. Wa bona ka ya hae wa fitla wa hata go mabaleng ya tla ba shapa. Ke yona o ishia ka fela e. Nna go batla se. Net fela gore o ya hae o fitla o bone go jarateng. Yo ze ke pedi le ka pela spoke pedi spoke for nna go ngata. Go bulane. Ke pela go le ka poko go re se di bleke wa nna go ngata. Mara bjana no pala ke ngo bo hae fu bona ro phela spofol. Ya ba gre go le na gre sa pelo ke ntungo. Pelo a o leka. Le lo re mohlomane ke sa ba le bone twa re nka le bone mara ona no ke le bone kwa ya tla ntwe ya go mona ka tsare le nda re le ba se tlo hlomo tla ba le solution ka tswa. Nna ke nagana gore tshwanetse no boela hae papa. Boela hae. O tlohe mo. Hayi re kwele. Angikho happy the way izinto zenze ngakhona but nizokwamukela the way kungakhona. Ukuthi akasasikhumbuli necondition akiyo akusile besi expectile noma le asuke akiyo. So si mukela konke esibhekene nawo. Ngalo wena unyejuka. Akanyadiwa kanyadiwa bjang o se gone. Ngiyajabula ukuthi ngimthola khona saphila asese right. Kinga nje ukuthi wehlile nyana kancane emzimbeni iyo nje into engizwisa ubuhlungu nanoma ngikhuluma naye nje. Yiko nje ngibe emotional because of the way angakhona khona manje. Iyo le into engenza ukuthi ngibe emotional. But okuningi nje anginabo nje ukuthi hayi ngiyamthanda nje nasohlala simthanda nje sijabulile nokuthi simtholile samthola saphila. Ya lafana no ankele. Lafana no ankele. Why no wa fuchilina? Bia. Ah sila vole le no ka na mkho. Njalo ndakule Uyafona Ai ke gudwa ke le ntate wa sa lokang go chabela bana ba ka ba 7. So bona no ke kwa ke thabile ka re ke wa tlile ba mfumane. Ke batla re bile fa se re go she bophelo ba ka nna le bona. Re bola ne be motswadi le bana. Inswara gampe da gore le ba kena mo ne ke sa ba tsebe ile bana ba ka. Inswara gampe ga bohloko ntwe. Go tlola no le go ya pele ntwe ngwa le ngwa e tshebile nna le bona le family ya ge shuka go fela. Uqala ubudlelwano obusha akukazi kwabalula mbukeli ikakhulukazi uma uzoqala ubudlelwano nomzali ongakukhulisanga kodwa yonke into ifuna isineke kanti siyathemba ukuthi Olga nobaba wakhe bazocathulisana eqaleni uhambo olusha empilweni zabo
Na ungaba sethubeni lokuhlangana nalowo wakini mbukelo wakudukela kudala uma nje ungabhandaba yakho phansi uyithumele ngefax ku-086 511 7440 futhi ungasithumela i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za ungaphinda futhi usithume incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. uSandile Ndlovu insizwa eneminyaka engama-31 kanti unegebe empilweni yakhe abona ukuthi lingavalwa ukwazana nobaba wakhe uVusi Radebe. Asizibonele udaba lwakhe endabeni ethe mfushane kuba lahlekile kuleli sonto. Igama lami nguSandile ngwakaNdlovu Isibongo, neminyaka ewu-30. Ngihlala la eMlazi la eDurban. Ngihlala nogogo wami uMandlovu noma wami uNonhlanhla Ndlovu. Isizathu sami sokuba ngibhalele Khumbul'ekhaya, bengicela ukuthi bangisize bangifundise ubaba wami engingamazi, abahlangana noma eStenga laba behlala khona. Uma wayehlala kaba umncane wakhe eStenga, bamncane wakhe igama lakhe uMfaniseni Ndlovu. Ubaba wami-ke bahlangana naye wangitshela igama lakhe ukuthi uVusi wakaHadebe, wayedabuka endaweni yaseMozambique. Akukho okuningi engikwaziyo, but umama wangitshela ukuthi wabuya yena eStenga, wabuyela la eMlazi. Ngina 3 months and 3 weeks ngizelwe, then kwase kuba ukudukelana kwabo-ke. Ngikhuliswe ugogo wami. Ugogo wami was always there for me, but still ungikhulisile, ngiyakwazi lokho futhi ngiyak-appreciate ngendlela emangalisayo, but still kusekunalesikhala le engidinga ukuthi ngazi ukuthi singavaleka sokwazi ubaba wami. Asikho isithombe enginaso ngaye, angimazi nje, angimazi nokuthi unjani. So inhlungu yami leyo ukuthi angimazi nje empilweni yami, ngiyadinga ukumazi uqobo lwakhe. Hayi mhlambe ngoba mhlambe kunamagqubu engembambele wona, because angazi babe bangeni nomama. Angene mina lapho, mina ngifuna yena uqobo, ukwazi yena uqobo lwakhe nje, ukwazi ukuthi lo ubaba wami engimzalayo. Mhlambe nale nhlungu enginayo enhlizweni yami ngavaleka isikhala sayo. Njengomfana kubalekile ukuthi wazi imvelaphi yakho, ungayitholi ngoba ngeke mhlambe ezingikhula ngaze ngihlangane mhlambe nomuntu ngimthande la endleleni, ngimthanda mhlambe ngithanda isihlobo sami or mhlambe ngithanda usisi wami. So kubalekile ukuthi ngazi ukuthi ubaba wami unkephi, noma bekuthusa eMozambique lapha ekuthiwa uvela khona. Kubalekile ukuthi ngazi ukuthi ngivelaphi. La engihlala khona ikama wami kagogo wami kaNdlovu, ilona khaya engilaziyo, but ngiyadinga ukulazi ikhaya lasesayidini la kababa wami. Vusi Radebe, mina uSandile indodana yakho uyizala kuNonhlanhla Ndlovu uma wami, lana nihlangane khona ngoba uthi uma wawuqashile lapha entshaweni lapha nanihlala khona. Kodwa wena wawuphuma eMozambique. Ngiyacela lapho ukhona, ngiyakudinga njengobaba wami empilweni yami, ngidinga ukwazi noma bekuthiwa ngibonwa yihlobo zakho or abangani bakho abakwaziyo. Ngiyacela if nimazi, cela nimtshele ngiyamdinga. Uma ungaba nolwazi nokuthi kwenzekani kuVusi Radebe, sicela usithumele i-SMS ku-42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubizwa 150. Uzungakhohlwa-ke mbukela ukuthi ungazivakashela kuwebsite yethu, kanti ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za. Siphinde sitholakale futhi ku-Facebook kanye naku-Twitter. Bukela sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi nginifundele enye izincwadi ezivela kini. Khumbula ukuthi silapha ukuzosiza wena uma nje ungasithumela ifax ko-086 511 7440 noma usithumele i-email kwa.khumbul'ekhaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbul'ekhaya, Private Bag X345 Melville 2109.
Mbukeli kusihlwa ngibhale incwadi evela kimi. Ibheke kubalingani bethu abasanda kudlula emhlabeni emva kwengozi yemoto. Le ncwadi ifundeka kanje. Siyasanga Kobese waqala eYOTV ngonyaka ka2016 njengomamgcina uanti owayevelela lini ekude yakwaXhosa. Bowunomoya omuhle sisi kanti bowuthanda nokuqopha umzuzu nomzuzu ngekhamera yakho. Siya uhambo lwethu silibhekise Eastern Cape onyakeni odlule uyongibonisa lapho udabuka khona. Lusaqame kakhulu emqondweni wami. Ngifuna wazi ukuthi sizohlala sikukhumbula futhi sikuthanda njalo. Sikhumbuzo ufike eBenbrook ngonyaka ka2015 kodwa ukusebenza ngokuzikhandla kwakho nokuzimisela kwakho ukusiza uma ubizwa bekugqame kubo bonke abalingani bakho. Ngiqala kuphi nje ukudlulisa ukudabuka kwami ngoAkhumzi othathwe kithina esafufusa. Akhumzi bowungaphezulu komlingani kodwa bowufana nomfowethu omncane kimi. Uhleko lwakho lusankeneneze endlebeni zami ngisho namhlanje. Akhumzi ushiye inyembezi eziningi emhlabeni futhi umhlaba ngeke usafana ngaphandle kwakho. Sizohlala sikukhumbula, sixoxa ngawe, sikuthanda njalo. Egameni labalingani bami kwaKhumbul'ekhaya nase-Ebenbrook yonkana. Sithi sengathi ningalala ngokuthula. Inkosi ibe nani. Ilale kahle. Umama uNonhlanhla Ndaba waseBergville uneminyaka engama-61. Akaphilile kahle empilweni kanti okunezezela lapho ukungazi ukuthi kwenzekani kwindodakazi yakhe ahlukana nayo ineminyaka 2 nje kuphela. Asizibonele udaba lwakhe. Amagama ami nguZinhle Cynthia Ndaba, ngihlala eBergville esigodini saseBhalekisi. Ngihlala nomama nabantabami nabafowethu abawu3 abangekho lapha. Ngibhalele kaKhumbul'ekhaya ngoba bengicela ningisize ningifunise udadewethu uLindiwe owahamba emncane ena3 years. uLindiwe wacelwa ubaba wakhe umkhulu wavuma wathi akahambe naye. Uma wayengafuni ukuthi umntwana ahlukane naye ngoba wayekhulelwe omunye umntwana. Umkhulu wathi akahambe uLindiwe akahambe nobaba wakhe uzombuyisa ubabakhe emzukwane sembuyisa. Ubaba Lindiwe akaphindanga ambuyise. Wathi kuma uyayiboleka nje uyombonisa uma wakhe eGoli. Amagama kababa kaLindiwe uJoe Mdluli. Wayebiza ngomdluli mesizwa futhi bathi bebiza nangomhlanga kangazi kanjani. Uma uthi bahlanganela emoyeni ngapha ngakaDube esitoro engathi baqala lapho ke bathandana nalo baba. Bebethandana ke aze uma athole ingane lokuqala uLindiwe ke. Ukuhamba kaLindiwe wahlukumeza uma kakhulu empilweni. Kwagcina ukuthi nami ngahlukumezeka ezintweni engangifuna ukuzenza ngakhona ukuzenza ngagcina nami sengumzali ngokwami ekhaya. Ngenza izinto ezenziwa abanye abazali namanje njengoba ngisaqhubeka ngizenza. Uma bekumzali olungile osilulekayo ngokweqiniso asitshela izinto mezirong. Neti kwahamba uLindiwe washintsha uma usothi yakhuluma ngelinye ilanga athethe ngelilanga uthi yamjabulela umenzela into angafuni lutho angafuni ukukhuluma nje abe nolaka nje. Megula mengithi ngizamuse eklinika akafuni. Uthi ngcono ngeminye kafe. Mengizwe igama elithi Joe inhliziyo yami ibabhlungu kakhulu ngoba uJoe lo uyazi yena la ekhaya eBergville ukube benothando ngabe ingane wayibuyisa wayiletha la ekhaya. Mashuthi naye wayengenalo uthando shuthi ngesinye isikhathi beyintshontsha ngoba uyazi la ukuthi akazi asikaze sathutha silesaba la shiya khona. Lolu hambe esoluthatha sinoma isifiso sami ukuthi simthole uLindiwe noma simthola ephila noma simthole engasekho sizokwamukela konke. Umxolela kanjani umama wakho owakushiya uyingane yentombazane wakhuliswa ubaba wakho?
Asizibonele mbukeli ukuthi umama kaZinhle ngabe unazo yini izizathu ezigculisayo kulolu hambo. Ngicabanga ukuthi mesingathola usisi wami uLindiwe ngakhululeka ngaphakathi enhlizweni nomama naye angathola ukujabula okukhulu. Ngifisa ukuthi mengabe simthola usisi wami esaphila noma akwazi ukuthi akhulume naye nosisi wami mengabe unamaqhubu ngaphakathi awakhiphe uma wazwe. Koko. Yebo, Njani? saphila. Siphila. uZinhle wawandaba eBackville sihambe sifuna uLindiwe kwaMdluli. Oh, okay. Ufuna uba nomama ke? Unonhlanhla Nonhlanhla, uba nonhlanhla. nangu Okay, njani mama? saphila. Akezwa. Wakezwa kahle empilweni? Oh, Singakhuluma eceleni. lethe itulo. Yebo. Manje ngicela ukubuza mama umntwana aze amshiye ukwenze njani? Ngoba sizwa uthi yena ubaba wakhe umthathile and thina istory sesaziyo ukuthi yena washiya umntwana and into ebhlungu ukuthi umama wakhe bekasebenza emakhishini bengeke khona ukumgada ngokunzima kakhulu wayebekashiya umntwana intombazana nomuntu oyindoda. Ujolo weza ekhaya kandaba wazocela uLindiwe wathi umlethele ugogo wakhe ukuthi azombona emakhishini lapha kusebenza khona ugogo kaLindiwe. Ekhaya ke wavuma ubaba kaMa wathi kulungile abamthatha uLindiwe bahambe naye wasethi uma kodwa ngithanda ukuthi ingane ihambe. Uma wayekhulelwe umfowabo Lindiwe umlungisi. Bamnika ke uluju umntwana ohamba naye weza naye la akaphindanga wabuya wazombona umntwana. Wena wawukhona ngaleso sikhathi? Yeah. Wena sisi uhlubana kanjani noLindiwe? Ulishuthi ugogo kaLindiwe nomama uzalayo abantwana bomuntu. Okay. So ugogo kaLindiwe sashona. Lashona? Washona umama Aida. Ubaba welingane uJo. Naye sashona. Abhlungu. Kubuhlungu yiyo ngithi nje bengikusola kakhulu ngoba nawe ngabe wasuka wayesaphile eqaleni wayengesingane ekhaya mletho okungcono. Umuntu oyindoda ngiyumfanele uthando lwendoda nelomuntu oyimama ngisho mama ngiyasho unenimba kumele ucabange nje umntwana ukuthi ngabe wenza njani njengentombazana ukhule nomuntu oyubaba wabuyeke ukukhula kwakhe ugogo wagula ugogo wakhe bekagula yena bese kuyogada ugogo sokufana nomama kugogo ngapha uhlala nobaba yabo ukuthi kuyafana ukuthi ukhule yedwa and uhluphekile umama kaJona bekasihlala emakhishini bengeke khona ukumgada yazi abelungu abafuna umntwana emakhishini ngithi uhlele kabuhlungu athigada umuntu owubaba umuntu onephutha lapho ubaba kaLindiwe. Ngiyakuthola uma kubusho kanjalo but still yena njengomama umntwana azange nje akacabange nje umlandeli inkinga kuma wagula waya esibhedlela eThekwini wahlala 2 months ekukhoma wabuya njengoba esinje wagula solo kule yaminyaka yawo 8. Uma kade agula akezwe namanje nathi ekhaya iyahlula sihlala naye sikhulume naye angezwa ngelinye ilanga avuke ekwatile engakhulumi ngelinye ilanga awe mengabe sephaphamile simbuza ukuthi yena ucabangana noLindiwe bathi nayikho into esingayenza. Yazi uLindiwe kwakubuhlungu simbuza uLindiwe uyathanda ukuthi sikufunele umamakho kwakubuhlungu. Okay. Besacela ukumbona mengabe khona uLindiwe. Manje ngasazi ngalunga usilethe mhlambe babaninganyana uzosikhombela ukuthi umuphi owakho ngamkhomba. Yebo noma ungabaletha sisi. Singizomlanga ngiyabuya. Jabule ngoba yazi angibhengazi ukuthi sizomthola kusiyami. Sengibonga nabayithi abakwandaba abangisi. Nawo ke mama uMntombazana nekhaya ngazokusikhombela lo uyena ozalayo.
Sacela uthi kancane inwele yona ngapha eqaleni. Lindiwe lo. Lindiwe lo. Lindiwe. Yabona ukulahla umntana akulunganga mama. Akusiyo Lindiwe lo. Akusiyo? Akusiyo Lindiwe. Madoda. Yabo into ebuhlungileyo. Akusiyo Lindiwe lo. Lindiwe vela ukhuluma nomama. Ukuhlalela. Nange ulindiwe. Hawu. Wangishiyelani mama? Umama kwa akezwa emadlebeni. Mama uthi wamshiyelani? Bangithi ubabakho ngangikhulela ubhuti wakho wathi ugogo wakho uAida angikushiye khulele umfowenu ngakushiya ngangizakwenzenjani Kodwa kwafanele ngani mama umntana wakho noma ngabe kunzima kanjani uhamba naye awumshiyi umntana wakhe emuva yazi ukuthi mina noma ngitshela ukuthi wala ugogo wakho angithi ngiyachaza kodwa wena umama bekumele ukuthi ubuye uthi ngizohlola umntana wami umama ungashiya umntana wakho iminyaka engaka ungishiye ufila kanjani uma uyintombazane uya emaperiodini uthi ngifundisa ubani lezo zinto wena uma uthi umama ongizalayo uthi ngizifundisa ubani mina ngikhule kahle ngizokutshela mama angikwazi igama lakho angikwazi nesibongo sakho ngikhule kahle ngeke ngize ngitshele ukuthi ngikhule ngihlupheka zange ngihlupheke impilo yami yonke until manje zange ngihlupheke ugogo ungikhulisile kahle nobabami bangikhulisa kahle mara wena mangabe uwumama bekumele usho uzibuze ukuthi I wonder umntana manje mhlambe uneminyaka engaka so ya esikhathini I wonder ufundisa ubani lezo zinto ngirong angikho wrong mangabe uwumama bekumele uyicabanga noma ngabe ugogo waxoxa or kwenzakalani kodwa ugogo the way ngazi ngakhona bekungasuma umuntu okhohlakele ngiyacabanga ukuthi nawe uyakwazi lokho Ngicela ukukhuluma Lindiwe umama wakithi mama umama ngokuqala kuyi umama wakho ngokuqala uyakwazi naye uma washiya nomntwana wena wahamba ngine-3 years angifunda isikole ngayeka esikoleni akhulisa umlungisi uma besingenayo imali yokusuka eBackville seThekwini siyombona esibhedlela sacela umakhelwane ukuthi asicheckele uma wazi waphuma esibhedlela sicela umuntu ngaphandle ngingenayo imali yokuthi ngihambe ngiyombona izonke izinto ngizenza kanzima akekho ngisizayo kumanje baqedile abafethu esikoleni ngibazamile bayasebenza ngase ngithi mina ongcono asizameni ukufuna wena ke ukuthi nami ngabe uthanda ukuze uzobona bakho uyobabona ngoba umama sesiyambona ukuthi unenkinga enkulu uyawa uvasana awe nje nasekhaya mesimbuza sesesibhedlela yini ma athi bengikhumbula Lindiwe ngoba naye ihlezesha ethi ngifuna ukuthi ngifa ngibe ngimbonile mina ngiyaxolisa kuko konke okwenzekile ngizocela ukuthi wehlele phansi usisi wami akekho umunye Ngicela ukuthi nabafowethu mengabafonela bazojabula kakhulu mebezothi kutholile nihlala kuphi nendawo Sihlala eBackville inzima kodwa yona le ndaba iyangimangaza mina like nokuzibuza like umuntu makathi mama mina angibi nalento ukuthi babona manikhulu abantwana uthi mama mina benginganayo lento ukuthi ngithi umama mina bengithi ubaba ugogo wami ubaba wami ugogo wami into yakamama bangihlala bangibuza kanti wena Linda umama wakho ngithi angimazi futhi mina ebantwini ngihlala ngithi awu mama wafa kudala bami uke washo wathi if ever Linda ufuna ngikuse kumama kho ngakusa ngamtshela ngathi baba if umama uyangikhathalela kube ukhona la into engihlala ngitshela even nabantwana bami ngiyasho ngithi noma kungaba nzima kube njani angeke nginilahle noma ngingadla ipapa namanzi ngizophila nani bantwana bami kube kunjani ngizophila nami ngeke nginilahle umntanami kwakumele ukuthi mhlambe enyangeni elandelayo abuye eze ukuthi mhlambe ugogo usazokhuluma lento ayikhulumile or kanjani mara azange sabheke emuva wathi ayisale lento nabazali bayo yabona ukuthi ibhlungu lento le ithathe lento uyibhekise ku umama akushiye ufila kanjani wena kuwo ngaphatheka so mina angazi uhamba nani angeke ngize ngikhona ukuhamba mina nginabantwana enginabo engiphila nabo abantwana bami so angeke ngikwazi ukuhamba nami Lindi dadewethu ngiyakuthanda kakhulu ngifisa mina ukuthi uze uyobona ekhaya asisho ukuthi sithi hlukana nomndeni wakho okwenzeka kumani nathi angesisho lutho
ukuthi ningazi uma mina unitshele nini seningakanani kwenzakaleni. Mina kahle ngazi uma esethole umlungisi ngisakhumbula kwakuyini kodwa nje esetetile uma umlungisi ena 3 years esitshela ke ngawe ke seleke sitshela ukuthi wena Lindi wahamba nobaba wakho babakhwacela ekhaya kaNdaba ukuthi uzovakashela ugogo wakho la eGoli. Bavuma ke bathi abakuthathe kodwa umama engafuni ubaba kaMa waye street wathi ke akahambe uLindiwe ahambe ekhaya kwakhe. Leyo ukuthi umkhulu bathi bekangangifuni ngiyayazi baba wangitshela kahle nogogo wangitshela ukuthi umkhulu bekangamfuni ukuthi leyo mkhulu bekangangifuni angimazi ngamenzani ukuthi azange angifuni. Sonke ubaba kaMa bengasifuni. Nami ngathi ngakhula ngahamba ngayohlala ekhabo baba. Ngithe sengiqala ukuhlakanipha ngabona ukuthi okay impilo ayifanani ngapha nangapha. Ngabaleka ekhabo baba ngabuya ngazohlala ekhabo ma. Lindi uyamxolela uma wakho. Mina azange ngize ngimkwatele. Angizange ngize ngikwate. Uzokhona ukuthi uhambe nathi ngelinye ilanga kuyobona ekhaya. Hayi inkinga yikho. Ngiyabonga sisi. Ngiyathanda. Ngicela uhlale isithando bathi uthanda sonke ekhaya. Okay. Yabo sisibabantwana. Bakhona nje. Sicela ukubabona. Danani. Ngiyabonga izwi. Kuba uma beyikhulumela amagama kokugcina bezojabula naye. Etshengisa injabulo ukuthi umntana wakho umthole esaphila. Ngicabanga ukuthi nokugulana ngeyokusegazini lakhe namhlanje kuzophela aphile. NoLindiwe ngifisa naye ukuthi azame ukuhlonipha nathi sizame ukumhlonipha. Ngabe khona mhlawumbe nakufunayo mesikwazi ukumnceda sizomnceda. Ngeke simlahle. Leo. Thandes. Uzohamba nawe yes? Sobona umlungisi. Lelo gama elithi mama bengingalijwayelanga at all bengijwayele ukuthi baba gogo so manje ezisengimtholile khona ngihappy so but kuzoba difficult ukuthi ngithi mama but ngihappy nokuthi ngithi bhuti ngithi sisi for mina kuzoba difficult but anyway isikhathi masilibele siya ngikusho ukuthi ngizojwayela ukuthi senginomama senginosisi senginabo bhuti. Ilanga lanamhlanje ngijabulele kakhulu ngoba Khumbul'ekhaya ufikile ekugcineni umntwana uze wavuma ukuthi abonane nomama yakhe nathi sijabulile besingazi futhi ukuthi unabakubo sijabule kakhulu unodadewabo umdala shem umntwana abe nodadewabo mhlawumbe nezinto lezi eziphethe umama yakhe njengoba bathi umama yakhe une problem izophela namhlanje mhlawumbe kumele kuhlangane mhlawumbe i-problem la isuka khona kumele ahlangane nomntana wakhe njengoba sekahlangene ngiyathemba lokugula lokuye kuzophela naye umntwana ezinye inkinga bekanazo ngeke ngisazibala. I'm sure sizophela today elamanqamu kuyophela yonke inhlupheko izophela. Kuhle mbukela ukuthi umama uNonhlanhla uhlangane nendodakazi ezimisele ukudlulisa okwenzeka phambilini baqhubeke nempilo. Siyathemba ukuthi ukuhlangana nendodakazi yakhe kuzomsiza athole ukulapheka emzimbeni nasemoyeni. Sithi ukuthula nothando ekhaya. Kwabalahlekile kuleli sonto sivula ngokhanukani Joyce Ndala waseBinoni ufuna udadewabo sesithombeni ukholekile Martha Ndala owanyamalala ngo1986 akwazi ukuthi washonaphi. Uzameka Mthunzi waseMbalenhle ufuna umfowabo sesithombeni uZolile Tokwe owanyamalala ngo1981 esuke eEast London eCarltonville. Bese kuthi lapha esithombeni sibe noLindiwe Nkosi wase-Emisford ufuna umama wakhe uSibongile Joy Sihlaku owanyamalala ngo1994 eza eGoli. Umndeni wakwaNdala kwaMhlanga ucela ukufuniswa lona osesithombeni uJanuary Makhasa Ndala owanyamalala ngo1991 sola sengathi usePretoria noma eKimberley. Kanti lapha esithombeni sinozinhle Buthelezi waseJohannesburg ufuna umama wakhe uNomvula Buthelezi waseHammersdale owamshiya noThembelihle Manqele. uPeter Ramakokobu waseThoyandou ufuna umshana wakhe osesithombeni uJoseph Ramakokobu owanyamalala ngo1993 sola sengathi useHammanskraal. Nangu uZandile Zulu wasePretoria ufuna ingane kadadewabo
uMondli Menzi Zulu wayehlala kwaDabeka wanyamalala kudala. uBongane Mqadi waseMargate ucela ukufuniswa umzala wakhe osesithombeni uMafika Joseph Mavundla wanyamalala ngo-83 eya eBloemfontein. uNokubonga Mpontshana wasejozini osesithombeni ufuna umama wakhe uPhindile Sibiya owayedume ngomagwegwe owanyamalala ngo-99 akwaziwa ukuthi naye washonaphi. Kuthi uSara noFatima Berry base-Cape Town abasesithombeni bacela ukufuniswa udadewabo uJohanna Elizabeth Berry owanyamalala ngo-1983 sola sengathi usePostmansburg. u-Inofree Pedro Chisano waseMozambique osesithombeni ufuna ubaba wakhe uFernando Pedro Chisano owanyamalala ngo-1992 sola sengathi useKomatipoort. Bese kuthi uMakatso Miko wase-Eastern Cape osesithombeni ufuna izihlobo zakhe zaseVirginia agcinana nazo kudala amagama azo nguManini noPuleng Miko. uNontsikelelo Mkhwetyana wasePort Elizabeth ucela ukufuniswa umyeni wakhe osesithombeni uThamsanqa Atwell Mkhwetyana owaduka ngo-2004 eseGugulethu. Kanti lona yena osesithombeni umxolisi Zisongo waseDumbe ufuna umama wakhe uJoyce Cabangile Ntombilokho Zisongo owanyamalala ngo-1984 eya eThekwini. Mbukelo mothandekayo sivala ngobonisiwe Nkwanyana waseDurban ofuna udadewabo osesithombeni uZibuyise Beatrice Xulu owanyamalala ngo-1996 solakala sengathi usophongolo. Okulandelayo kuKhumbul'ekhaya. Igama lami ngingidelisa Mabaso. Inkinga lekhona ngikwatanga kungukuthi ngimbude something bengingahlali close naye yena bekahlalela le asebenda ngihlala namamkhulu abengathi ngihlala khona. Okay. Ngiyamazi sasemncane. Mazi sasemncane kakhulu. Hayi manje. Mazi sasemncane. Sizobe sikuphathele ezinye futhi indaba zishisa mbukeli ngesonto elizayo. Size sihlangane futhi ngesikhathi esifanayo khona lapho ku-SABC1 uMzansi for sure. Nilale kahle. Abazali bakhalela umntwana wabo asake ithemba uthando nokuzwana ngokuphilisa